Ngicela ukubhalela inkondlo. Nkosazana, ngicela ukubhalela inkondlo. Lena ezochaza kabanzi ngemizwa yami ngoba mina ngiyahluleka ukuchaza. Empeleni inhliziyo yami ifuna ukusho okuningi ngawe kuwe, kodwa mina ngiyahluleka ukusho lamazwi afuna ukushiya inhliziyo yami, ngakho ngicela ukubhalela inkondlo. Lena ezokhuzula ubuhle bakho ngakunye ngakunye, ikwakhela umhlaba wakho wothando, ikufanise nengilosi, ikususe emhlabeni wosizi, ikubeke emhlabeni wenjabulo, isule izinyembezi zakho, uyipholise namaxeba akho asenhliziyweni. Ngifisa ukuba isizathu sakho sokumamatheka kwakho zonke izinsuku, uthando luze lusimangalele, luthini ningathi senithandana kakhulu manje, sithi thina thando sicela usixolele nathi besingafuni ukuthandana kanjena, ukuthi wena nje usuke wasivumela ekuqaleni. Nkosazana, ngicela ukukubhalela inkondlo. Ngoba uthando lwakho selikhethe ukungenza isilima, mina senginokuya nje ngakini ngifike ngizibuzise umuzi, kodwa isugxile izinyosi, inhloso nje uma ngikubonile. Yazi senginokucabanga ngizibone sengimamatheka ngazi kanjani, okusho ukuthi kuba khona kwakho empilweni yami kuyongenza ngimamatheke zonke izinsuku. Ngifisa ukubona ikusasa lami kuwe emehlweni akho, ngeke ngize ngikhiphe izinyembezi, ngoba ukukhalisa kwami kobe kusho ukuthi sengikhiphe ikusasa lami kuwe emehlweni akho. Empeleni nje kuningi engikufisayo ngami nawe, ukuthi okunye kwakho mina ngiyahluleka ukukuchaza, ngakho ngicela ukukubhalela inkondlo. Yazi mina ngifuna namukele, ngidamane ngibuka ngibuka ngizibuza kahle kahle lana umuntu wayekhanda, kahle kahle lana uNkulunkulu wayekhanda umuntu okanye lena seyingilosi uqobo lwayo. Ngifuna nokusuza ngikubuze mntakwethu babemalanga mhlawumbe ngikuphuthumise emtholampilo. Mina ngifuna bonke laba abake badlala ngawo ngaphambilini uma bebuka izinyembezi. Ngifuna ukuzibona mina kuwe, ngize ngibone nalapho ngakwazi ngami kuwe. Mina ngeke mina sithandwa sami ngifuna sibambane ngezandla sicathulisane kule ndlela yothando. Sithanda lokhu engathi mina nawe silungisa amaphutha enziwa uRomeo noJuliet. Empeleni kuningi nje engikufisayo ngami nawe, ukuthi okunye kwakho ngiyahluleka ukukuchaza, ngakho ngivumele ngikubhalele inkondlo. Sicela singabona. Kumshayela ihlombe.